Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli enilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye njengoba sihlolisisa imibhalo engcwele nanjengoba sifundiswa sishunyayezwa ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu yena oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke efundiswa eholwa ngayo ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esiholwa ngakho imibhalo engcwele sifundiswa khona, sishunyayezwa ngakho, siholwa imibhalo engcwele nomoya engcwele uyafakaza kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu sezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela abalaleli, bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngembhalo engcwele, umoya engcwele esihola ekhazimulisa kule ndawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane sonke sihlole imibhalo egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu njengokusho kwembhalo. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli elifakazela ubuhle nobunye bukaNkulunkulu, ongenamphelekezelo, ongenambonisi, ongenaye oseduze kwakhe noma ngaphambi kwakhe. uNkulunkulu ozimele, ophezu kwakho konke, ungumnini mandla wakho konke. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asinike sona ukuba sikwazi ukuma phambi kwenu sishumayele ivangeli lensindiso kulabo abafuna ukuphila impilo yomngcwele, nalabo abangalazi ivangeli abalitholayo, nalabo abasafuna balandela amazwi kaJesu athi lifuna uyakufumana, ngqongqoza uyakuvulelwa, cela uyakunikwa. uNkulunkulu singqongqozela ubungcwele, ukuhlakanipha nokuqonda nolwazi. Sifune sicele konke lokho kuye, uthi siyakukunikwa, uthi siyakuthola,
uthi uyakuvula naye futhi uthumile eminyango yangqongqoza lowo ovulayo uyakungena nje naye aphinde ahlale naye etafuleni njengoba naye ehlele esihlalweni sobukhosi ebusa kuze kube phakade. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu okuphila ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele emhlabeni naboprofethi bakhe abangcwele kanye nabapostoli beNkosi yethu uJesu Kristu abakhetha wabaphathisa ubufakazi wabanika isipho sikaMoya Engcwele namandla okukhipha amadimoni ngegama likaJesu Kristu. Awuvele umemeze igama likaJesu Kristu uphuma amadimoni. Uma ungakholwa kulona ngeke wenze lutho. Ufanele ukuthi uhambe ngalo ulazi amandla akhe ukuze sikwazi ukukhuza imimoya, sikhiphe imimoya, siphathe izinyoka, sigxobo fezela noma ngabe kuthiwa yini ebulalayo ephuzwayo okuyimfundiso kungabi namandla kithi. Ukuba lo ngakithi mkhulu kunalowo wasezweni. Yena konke kungokwakhe, akukho ngaphezulu kwakhe. Unqobile ukufa wanqoba uSathane. Namhlanje uhlezi esihlalweni sakhe sobukhosi uyabusa. Laba abakholwa kuye bakholwa ngoba bayazi ukuthi kuJesu ukhona ukuphila. Ukuphila kwalemhlabeni yokulethela ukuthula ususe zonke izinhlupheko ezikubambile njengamanje ezesono nezezinkanuko ezikwenza ube isigqila sesono. Ngegama likaJesu uyakusindiswa. Uma ukholelwa kuye, uphila kuye, umfune ngenhliziyo yakho yonke, uyakumfumana. Akekho ongaphila ngoJesu engahleli kuye noma engekho kuye. Awuhlukene nomuntu othuke uthola ama-vitamin B ebehlezi etshwaleni engawadla ama-fruit. So wena uphuza ubhiya uzothola ukufa kwasetshwaleni. Umuntu ofuna ukudla ama-vitamin udla izithelo ezifanele ezinomsoco wama-vitamin. So angikwazi ukuthi ngizohlala ekufebeni, ngihlale ekuphingeni, ngihlale otshwaleni, ngihlale emangeni, ngihlale ekubulaleni bese ngithi ngizoba nokuphila okuphakade. Ngiyazikhohlisa. Impilo yobungcwele ifuna labo abafuna ukuyifukuzela. Kuyafukuzela ubungcwele ngokuba uyazi ukuthi ziningi izinto ezokuchallenge noma ezizokumelana nokholo lwakho. Kepha ngenxa yokwazi okubekelwe ngaphambili uzakuhlala ensindisweni nasekukholweni kwakho okukuJesu. Manje ke asike sibheke la lezi ndaba angiyena usopolitiki. Kepha noma ngabe yini ezongithinta mayelana nezindaba ezimnandi zikaNkulunkulu ngizongena kwepolitiki. Waphela nombani ozokwenza into ephambene nokulunga. Sizobatshela ukuthi lokho abakwenzayo kuphambene nokulunga. Iqembu iNkatha Freedom Party ngikhulele ngaphansi kwalo eMlazi e17. Ekuzaleni kwami ngize ngaba mdala but ke angikaze ngivote empilweni yami. So kade ngangiyithanda ipolitiki but ingenakho ukuqonda. Kepha ngaze ngibe involved kwipolitiki. Because bengigqoka izikipa zeNkatha. Kepha bengizigqoka ngoba vele phela uma uhlala neqembu leKaizer Chiefs nabalandeli bakhona nawe uma uhlala nabo isikhathi eside ugqoka njengabo. Noma ungazi lutho ngebhola kepha ugcina so ubandakanyeka ngoba nawe uphakathi kwabo. Kepha ke ngumusa kaNkulunkulu wangikhipha phakathi kwabo. Manje ke umholi wakhona ubehola kusukela ngo90 bani kuze kube unyaka odlule noma unyaka odlule unyaka ofile uze washona bengaphosisi uButhelezi. Bathi umongameli mangosuthu uButhelezi useshonile akasekho nathi usefile. So siyazi ke iBhayibheli ke thina abakholayo nabangcwele angazi uma ukuthi ungcwele kepha ulandela iqembu leNkatha uzovotela iNkatha ekubeni kusetshenziswe ubuso bukaGatsha noma uButhelezi noma umangosuthu uButhelezi ukuba nivotele ubuso bakhe. Njengoba esefile asikwazi ukuthi ngizoma lapha ebhokisini bekuthi ngiyavota ngiyovotela uGatsha.
ngithi ngivotela inkatha ugatsha akasekho nathi ubuso bakhe ufuna ngaba busekho emaphepheni ukukhankasa noma ngabe kuthiwa ube ingcenye umuholi noma kuthiwa lasungulwa uyena akulole lakhe bekuyiqembu so iqembu uma kufa umuntu ngene omunye esikhundleni akukwazi ukusetshenziswa ubuso bomuntu ongasekho ukuze ke abantu bakhumbule ukuthi ubani umholi noma kade ehola futhi bavotela umuntu osefile egameni leqembu lokho ke kungukhohlakala nolokukhonza izithixo futhi abantu abahambi ngokwemisebenzi yeqembu phela bazokhuluma ngayo ukuthi iqembu leNkatha Freedom Party linenzele lokho ukuthi kuzovotelwa yena usho ukuthi kusakhulunywa ngaye kusawuyena omnini wendaba indaba ingayi so uma ke kumaphepha noma kumakhalibhodi lezi ngqwembe lezi zokukhankasa kugcwele ubuso bukaButhelezi uma ngosuthu uButhelezi kusakhankaswa ngegama lakhe funa ngaba kasekho wasemaphepheni ekukhankaswa ngawo ukuba indima yakhe seyiphelile nesikhathi sakhe siphelile uma ke nisebenzisa ubuso bakhe nina nisebenzisa ubuso bakhe ukuthi abantu bavotele yena noma beze kwinkatha ngenxa yakhe sibheka imisebenzi asibheki ubuso babantu so uma ukuthi iqembu ke lona ke likhuluma ngemisebenzi yalo likhuluma ngemisebenzi yalo ukhankasa ngokwemisebenzi abayenzile bangakhankasi ngobuso bomuntu ongasekho ngokuba kubhaliwe phansi eBhayibhelini incwadi incwadi yamishobeli isahluko 7 bengaphosisi kusukela kuverse lithi usahluko 7 nomsahluko 9 lapho nje uzobheka awusho ngizibhekele khona ngizosheshisa ngoba manje angifuni ukuthi chapter 9 awungiphi verse sahluko 9 kusukela usiqale from verse 6 siqale from verse 6 sibheke ukuthi ngabe yini esafunwa kwabafileyo ngabaphilayo ungenzeka kanjani ukhankase ngobuso bomuntu osefile wena usaphila Incwadi uMshumayeli isahluko 9 verse 5 ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa manje uma usaphila usanesazelo sokuthi usazokufa kepha abafileyo abazi lutho so manje uma uthi wena uthi ke uyakhankasa futhi abasenawo umvuzo so manje lento le igcwele emgaqweni emabhodini emgaqweni akayeke izibonakala ngani uyabonakala wonke amabhodi mekuthiwa mbovota uvotela egameni noma ebusweni balomuntu uhambe uyovota wena uvotela umuntu ofile because yena usefile ubuso bakhe abusekho nathi umzimba wakhe awusekho nathi kepha abafileyo abazi lutho so manje mekuthiwa kusetshenziswa ubuso bakhe ukuze kutholakala amavoti lokho ukukhonza abantu abafileyo mekuthi ube khona umuntu obeyisekela lakhe efuna ngabe khona ubuso bakhe emabhodini kwabantu ekumele bavotelwe hayi ubuso bagatsha Buthelezi noma uma ngosuthu uButhelezi ubuso bakhe abusafunakali nabantu abagqoka izikipa zakhe noma ezobuso bakhe labo bantu bakhonza izithixo so akusekona kuphela ukuthi wena uyahamba uyakobhula ezangomeni kepha manje wena sowukhonza isithixo ngqo ukuthi ugatsha wena ulandela noma esefile sekusetshenziswa ubuso bakhe ukuze kuze nina nizovota nina nikhonza ugatsha you understand ithi iBhayibheli kwincwadi yaIsaya sahluko 8 uverse 19 incwadi uIsaya isahluko 8 verse 19 lapho bethi kini funani kwabanamadlozi nakubathakathi funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababetha imilozi benyenyeze labo ababetha imilozi banyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini
ngeke yini abantu basaya kuNkulunkulu wabo yini? Kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na? Yini enifunayo kwabafileyo? Umbuzo weBhayibheli lo. Mokholwa kaIshembe, uJunyazi, ninamafoto. Nifunani kubantu abafileyo ngabaphilayo? Akekho yini uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba? Kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na? So lithi iBhayibheli abafileyo abanasabelo kwabaphilayo. Kwenzeka kanjani nithathe ubuso bukaGatsha mangosuthu ubuthelezi, nigqoke izikipa ezinobuso bakhe, nithi nifuna ukuvotela iqembu, kepha nisebenzisa ubuso bomuntu osefile. Kepha abafileyo abazi lutho. So manje uma engazi lutho engasekho nathi ufunani pho ezikipeni? Ufunani kwizingqwembe zokufuna amavoti nikhankasa? Isho ukuthini lonto? Kusho ukuthi nabo bonke abantu abazovotela iqembu lenkatha bavota egameni likaGatsha mangosuthu ubuthelezi. Nina abantu nikhonza abafileyo nibe niphila. Hayi sivotela nje ngoba phela waye umholi akasekho. So nobuso bakhe ke abusuke phambi kwethu. Abusuke angikhathali ukuthi ngabe umthanda kangakanani uGatsha noma ngabe walohola kangakanani iqembu lenkatha akasekho. Mekukhona ozongena esikhundleni sakhe akukhulunywe ngaye mekuthi nikhuluma ngabantu abavotayo nabantu abalandela amaqembu. Ngoba manje nina siyanifundisa lezi zinto ukuthi nina nikhonza izithixo. iBhayibheli uNkulunkulu ophilayo nabantu abasindisiwe belandela ipolitiki abakwazi ukuzibandakanya nalesenzo isenzo lesesimbi kakhulu uNkulunkulu. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho. So uGatsha akazi lutho ngalento eniyenzayo. Futhi abasenawo umvuzo. So engenawo nje umvuzo kepha nina nisebenzisa ubuso bakhe ukuze nizuze lemhlabeni nithola amavoti. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Yezo lonto leyo. Sekusetshenziswa nje ubuso bakhe ukuze abantu bazuze. Ukukhombisa wona ukuthi osopolitiki bawo somathuba. Bangasebenzisa noma ngabe yini ukuze bathole lento abayifunayo. Ungasebenzisa ubuso bomuntu ofile ukuze uthole amavoti. Lokho kungukhohlakala. So uma wenza njalo uyisikhohlakali. Akufanele kusetshenziswe ubuso bomuntu osefile ukuze kutholakala amavoti eqembu. Akanasabelo kwabaphilayo. Uvota kanjani? Uvotela ubuso bomuntu osefile. Ukhankasa kanjani ngobuso bomuntu osefile? Nihlambalaza umndeni wakhe, nihlambalaza amandla kaNkulunkulu, nivotela abantu asebefile. Yabo uvotela egameni likaGatsha ekusetshenziswa ubuso bakhe ukuze kukhankaswe, nivotela abantu abafile. Kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na? Kuyini ukuthi ke lihambe niyovotela nikhankase ngobuso bomuntu osefile niphila nini? Emthethweni ke nasebufakazini uma impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. So bonke abantu abenza lento abayenzayo le yokukhankasa ngobuso bukaButhelezi esefile akukho ukusa kubona. Abanakho ukusa, akukho uqonda, badlala uqili. uSathane uyasebenza umsebenzi wokulutha abantu. Nani abantu enigqoka izikipa zabantu ezinobuso abantu abafileyo aninakho uqonda. Noma ngabe kuthi uyaphila yakungibone ngigqoke ngeke uphinde ngakwenza ngingakwazi lutho. Manje angikhonge isithombe sika Jesu. Mekuthiwa ngivotela uJesu ukuyena ongikhulula emandleni obumnyama. ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. So ayikho into engangisiza kufana neShaka's Day. Kwakuthiwa iShaka's Day babone ukuthi hayi ibeka abantu abamnyama namaZulu phambili kwakuthiwa iHeritage Day. So kuwusuku lwamasiko. So ngalolo suku lolo abantu bagqoka izikhumba, abanye bagqoka izimpahla ezinobuhlalo, bazenza into ongayazi ngoba nakubethi ba celebrate noma babungaza lolo suku. Nina nibungaza usuku olungenamsebenzi. Akho suku lamasiko la. Akho suku lokuzalwa kwaMandela kumele libungazwe. Alukho usuku lokuthi ngoba ngo1976 kwafa abantu abasha. Njalo lelo suku ngoJune 16 kumele lubungazwe. Nina nibungaza usuku lwabantu abafile
ananzuzo kuthina. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Noma ngabe kuthiwa nikwenze kangakanani nikwenze ninabakhumbula noma nikhumbula isenzo sabo, nikhumbula izinto zabantu abafileyo, nikhonza abantu abafileyo. Iqiniso nje ilelo ngeke lishintshe. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. So manje yini ngempela kumele ngigqokele iskipa esinesithombe somuntu esefile, noma ngabe uTupac uthi, noma ngabe uBiggie E, noma uBiggie E, Big Notorious, bonke labo oEminem, noma ngabe ubani logqoka iskipa sakhe, noma ngabe kuthiwa uyaphila noma ngabe usafa, lo muntu uyisithixo sakho ngoba wena ubukela kuyena, uhamba ukhombisa abantu ukuthi wena nangu umuntu omlandelayo. Umlandeli kaTupac, umlandeli kaButhelezi, umlandeli kaRamaphosa, anginandaba. Incwadi uExodus isahluko 19 verse 4. Yes. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini. Namfanekiso okusezulwini. Naphezulu. Nokusemhlabeni phansi. Nokusemhlabeni phansi. Nokusemanzini phansi komhlaba. Nokusemanzini phansi. Ungazi khothameli. So manje uyazi ukuthi bangakanani abantu abafa befela ipolitiki ngenxa yabaholi. Ungazi khothameli. Wena mawuzobulala omunye umuntu ngenxa yeqembu lakho, wena ukhothamela iqembu lakho ukuthi ilona efanele libuse noma nomholi wakho uyena omkhulu. So momlwela lo muntu lo wena uNkulunkulu wakho uyena ofuna kubuse. Ungazi khothameli, ungazi khonzi. So abantu bacala ubanaku uyathandaza uguqe phansi no nje ugqoka leso skipa uhamba ubuka wena uyaguqa ukuthi wena uNkulunkulu wakho lo umfakile okugabisa ngayo ufuna kuvotelwe yena. Abantu basishumayela ngoJesu, sifuna abantu bazi uJesu. Akana sithombe, ufuna simazi ngezwi. Kepha bakashembe basinika izithombe zabantu abahlukahlukene bakashembe babangabaprofeti bakhona. Asimazi ukuyena yena uNkulunkulu wabo. Kepha bonke ngathi ba uNkulunkulu ngoba nobani bekwagqoka lela bhanti elikhulu, wafaka nalesigqoko sakhona. Wayesephatha ubhoko wazenza uMoses. Bonke sebembiza ngonyazi bathi uNkulunkulu wabo. Yini? Akukho ukuqonda. Bafaka amafoto, bafaka izithombe edongeni ezimotweni bathi ushembe uyindlela. Yabona uSathane uthi bedidisa abantu enze izinto. Ayikho inkolo ekhona emhlabeni eziqhamukele ngokwayo. Zonke ziqhamuke ngokukopela inkolo kaNkulunkulu ngeBhayibheli. Mawujalandisisa zonke zifike zihambe zithatha izinto eBhayibhelini bese zizenzele into yazo. Kepha zinabo ubufakazi obusolid noma obuhlangene njengalobo buleBhayibhelini. Okusho ukuthi ke bonke bangamasela basebenzisa leBhayibheli ukwenza izinkolo zabo, kepha ke azinasekelo. Ngokuba bonke abalandeli babo ngabe uBuddha, umHindu, iJudaism noma ngabe ushembe noma ngabe uIsayoni noma ngabe uIsangoma noma ngabe uyinyanga, ukholo lwakho alunasekelo ngaphandle kwaJesu. uJesu uyena kuphela omisile. No lithi iBhayibheli awungivulele incwadi yesibili incwadi yaseKolose esahluko 2 kusukela kuverse 11. Sifuna ukukhombisa ukuthi ke imibuso yonke ingaphansi kwaJesu. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 9. Yes. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke uNkulunkulu. So manje uJesu konke uNkulunkulu bukuyena, akekho omunye. Yabona lonto leyo, akekho. Yabona bethi ke nigcwalisiwe kuye. Bakashembe bathini khona bathi ke mbonge uJehova mphefumulo wami, amen. Lozo zinto lezo anibazi uJehova senithatha amagama vele phela ziningi ngisho abantu abazibiza ngosolwazi, abanye bazibiza ngoma philosophers, baqamba amagama ama-energy. uNkulunkulu sebemshintshile amagama amaningi bezenzela bona ukuze babe nezinto zababazenzayo abazuza ngazo, njengababhala izincwadi abakhuthaza abantu baqamba amagama azokwenza ukuthi wena ulandele lo gama, ungalandeli uNkulunkulu odale izulu nomhlaba, okuJesu Kristu okupheleliswe kuyena konke. Nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko
yemibuso yonke namandla. So akekho umuntu ongeza ngegama likaNkulunkulu afundise enye imfundiso ephambene kunale kaJesu ngaphandle kwaJesu kuphela. Uthi yena kwincwadi kaJohane esahluko ngithi sahluko 5 verse 42 or verse 41 uyena kuphela uthi ngize ngegama lika Baba. noDavide usho the same thing. Lapho uJesu Kristu yena ke manje uNkulunkulu bukuyena kuphela. You understand? Incwadi ngokukaJohane isahluko 5 verse 41. Yes. Mina angamukela udumo kubantu. Kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni lika Baba. Ngize egameni. So akekho umuntu ongathi uze egameni laBaba aqamba inkolo yakhe ngokuthi yake Shembe noma ngabe Methodist noma ngabe Pentecostal noma ngabe Seventh Day Adventist Saturday Church nelandelayo noma ngabe Luthela. Bonke abantu bazoze emngcweleni ngokuba sibizele emngcweleni. So mesishubele ngeBhayibheli sonke sithi amen ngokuba sikholelwa kwimfundiso ayodwa. Uma ungakholelwa kule mfundiso yaseBhayibhelini kepha uthi ulandela ibandla elithize wena ke uhamba noSathane. Noma ngabe useZCC uxhuma wafu. Wena uhamba noSathane ngokuba nayo into esenza sibe munye emoyeni. Yayizwa lethi iBhayibheli ngifuna unginike lencwadi le yaseKorinte yokuqala sahluko 1 ngifuna uverse 9 and 10 ngifuna uunderstand ukuthi iBhayibheli lethini uNkulunkulu noma uJesu akahlukanisiwe akekho uShembe wabethelwa akekho umhlengo wabethelwa akekho uMoses owabethelwa akekho omunye ngaphandle kwaJesu lethini iBhayibheli Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sokuqala verse 9. Yes. Uthembekile uNkulunkulu. Uthembekile uNkulunkulu. Okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu kuphela. Inkosi yethu. Kepha ke ngiyanincenga bazalwane. Ngegama lenkosi yethu. uJesu Kristu. Ukuba nikhulume izwi linye lonke. Kungabi khona ukwahlukana phakathi kwenu. So manje ngoba khona amaqembu kukhona ukwahlukahlukana khona imingcele khona ama uniform khona imfaniswano khona amagama amabandla ngabe sisakhuluma lizwi linye na kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu mesothi wena ngena ngaphansi kwamanzi ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu wena uthi uzobeka abantu izandla wena uthi uzofafaza abantu izandla ngamanzi uthi uzophakamisa abantu izandla ngabe ubani ohamba ngokweqiniso ukuba phela lithi iBhayibheli ke uJesu wangena ngaphansi kwamanzi uJohane wafaka abantu ngaphansi kwamanzi abantu fanele bahlale umoya ingcwele emva kokubhabhatiswa munye ubhabhatiso yinye inkolo ezo lonto leyo okay yinye inkolo yinye inkosi munye umpapa egameni likaJesu Kristu yona ile lesifunayo so angaze abakashembe baphapathise egameni likabani angaze emaromini baphapathise egameni likabani bazothi in the name of the Father in the name of the Son in the name of the Holy Ghost okay ke sifuna igama phela likayise igama lendodana igama likaMoya sifuna igama ngokuba kuhlala kuye abanye ababhabhatisi bajikela izinsika hlamoya hlamoya bajikela izinsika bavuka umoya eqhuma istem bayalumana kuyilo ndaba abanye bashakana ngale nduku abaziphathayo bethi banomoya bethola lethi umkhuleko nje ngilethe ukushaya kwezigubhu ukuze kube lo ndaba ukuthi kuvulwe iBhayibheli ngeke sikhulume lizwi linye cha bebe prophet abaprofethana ngezinto zasenyameni uncwadi yakhe uMikha naye ubekhuluma ngayo lento ukuthi umprofeti angavuka unginike lencwadi yaMikha ngibone ukuthi iyona le ngiyifunayo incwadi yaMikha sahluko 5 uNkulunkulu evumile ngifuna incwadi yaMikha sahluko 5 funa ukunikhombisa ukuthi abanye abaprofeti ngotshwala uthi nje mase edakwe kahle isizulu uyakhumbula le ngihlala khona e17 kwakunezangoma khona esasihlala khona ziphinde futhi zibe iZion ebusuku ziphinde izangoma emini
ngesonto ngophakathi nezinsuku ngithi kwakumsombuluko ngazi nolesingaki le khona ebusuku izangoma ziyagida kufakwa amakhehle kepha ngesonto kuyasontwa nesizulu sikhona la kube wosweet lapha nama-aphula kube kwenenyama lapha yonke into uyabona ukuthi ingube evana la yaphuzwa nesinemfu siyabhenywa khona la so manje ngiyadideka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi sithi simunye othi ngibheke kancane ngifuna usahle ku5 waMikha la othi ngibheke la ngifuna ukubheka ukuthi awungiphe incwadi lapha usahluko 5 verse 13 Incwadi uMikha isahluko sesihlanu Yes. ivesi le-13. go ahead Ngiyakunquma izithombe zakho uthi uyakunquma izithombe zakho ezibaziweyo ezibaziweyo nezinsika zakho phakathi kwakho nezinsika zakho phakathi kwakho nezinsika zakho phakathi kwakho yes ungabe usakhonza imisebenzi yezandla zakho so lezinto esizenzayo sithi thina siyakholwa sibeka izithombe siguqa kuzona lo ama-altare nemisebenzi yezandla zabantu uNkulunkulu akakhonzwa ngemisebenzi eyenziwe ngezandla lokho engikushoyo kufakazelwa iBhayibheli lapha ufike kube incwadi kabani uthi ngibheke ufike kube incwadi ngifuna le ncwadi le yezenzo lencwadi izenzo ulontuzana u7 nolontuzana no 15 no 17 ulontuzana u50 u7 la khona kushomela khona uStefan ebatshela ukuthi uNkulunkulu akakhonzwa ngemisebenzi yezandla and liyakutshela futhi iBhayibheli kwincwadi yaPeter yokuqala sahluko 1 uverse bani ngithi uverse 13 lapho verse 16 or 17 lapho isho khona sazi lokhu ukuthi asindisanga ngemisebenzi yezandla njengegolide nangesiliva kepha sisindiswe ngegama likaJesu usahluko 7 lapho ngobheka from verse 40 something ukuthi awuyitholi khona 39 hamba ke ufuna ilontuzana usahluko awufuna verse 36 Incwadi izenzo isahluko 7 verse 36 yes yena lowo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe ababonanga umfanekiso kaNkulunkulu uJesu uze ngegama akashonga ukuthi khonzani mina sinyama yami ingakho befike le ndoda eyisitebi ithi ke mfundisi omuhle athi ubiza abantu ngomuhle ngokuba bafuni ke akafuni ukuthi bakhonze inyama babheke inyama ubheke ukuthi abantu mabenze izwi balenze ngokuba ngesikhathi sibheke inyama baningi abeze egameni likaJesu Kristu ngokwenyama bezosikhohlisa sesikhonza bona futhi ingakho sigxela le ndaba kaShembe abaprofeti abangaka abanamafoto ethiwa ke ibona abangabaprofeti futhi baphinde babe uNkulunkulu bakaShembe akhona oyedwa kubona okwafa avuka yena lowo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe nelasolwandle olubomvu so even lana into esikhulumayo akho gatsha ozomvotela la uvotela ugatsha umuntu ofile akaze akukhiphe ekufeni akaze akukhiphe esonweni akaze akukhiphe ehluphekeni ufile akasekho akanasabelo lakuthina angeke avuka ubheke nemisebenzi yakhe ngale manje akekho ejinge intshana lena ke nizikhohlisa lithi hayi phela ukuba kube madlozini akekho emadlozini akekho kubantu bakubo uphakathi emlindweni wesahlulelo lethi iBhayibheli yonke imphefumulo kaNkulunkulu ufuna ukwazi ukuthi kuphi lokho ufuna ukwazi ufuna ukukhombisa nika incwadi yaEzekiel dlala ngale iBhayibheli ikhombisa iqiniso Ezekiel sahluko 18 sona uverse 1 ungifundele bese ubelekile incwadi athi uyifunda bese uyaqeda bese siyahamba ke sibuyele le besikhona ngifuna ukunikhombisa ukuthi lezi zinto enzenzayo alinakho ukuqonda nina nifuna uJesu nifuna izwi akho sithombe sikaJesu engithi ngiyasigqoka noma ngiyasilengisa noma sikhona akho mfanekiso kaJesu iBhayibheli ithi uNkulunkulu ngumoya ngesikhathi uJesu ekhuphukela ezulwini akhuphukanga inyama negazi ngoba iBhayibheli ithi inyama negazi ayingeni ezulwini banike Ezekiel sahluko
18 from verse 1. Izwi likaJehova lafika kimi lathi. Kufika ini? Izwi likaJehova lafika kimi lathi. Sikhuluma ngezwi, mase ungitshele ngezwi. Ngifuna iBhayibheli laka Shembe, khona soze izwi laka Shembe phela. uJehova phela sifuna ukumazi. Lithi iBhayibheli ke ngokuba singakhathazeki singamangani ngokuba noSathane uzenza ingilosi yokukhanya. Understand? Go ahead. Izwi likaJehova lafika kimi lathi. Yes. Kuyini kini ukuba nilinganise ngalesi saga ezweni lakwaIsrayeli sokuthi oyise badlile izithelo zomvini ezimuncu amazinyo abantwana aba bushelelezi na? Yes. Kuphila kwami isho inkosi uJehova akusayi kubakho ukulinganisa ngalesi saga kwaIsrayeli. Bheka yonke imiphefumulo ingeyami. Okay, ima ngenzwise ngenihlakazelele saga lesi esishiwo uNkulunkulu ukuthi obaba badla umvino omuncu kwase kuba lishelelezi amazinyo ezingane okusho ukuthi obaba bonile isono sawela kubantwana. Ingakho ke ngiveza lencwadi ukuthi ke lithi iBhayibheli ke ngeke kusaba ukuthi umuntu uzofela isono sikayise usezofela isono sakhe. Qhubeka. Oyise badla izithelo zomvini Yes. ezimuncu amazinyo abantwana ababushelelezi na? Kuphila kwami isho inkosi uJehova Kuphela kwami esho inkosi uJehova akusayi kuba khona ukulinganisa ngalesi saga. lesi saga sesiphelile manje. Bheka yonke imiphefumulo ingeyami. Yonke yabona bengithi mina uGatsha kekho uShemba kekho noma ngabe ubani ke nimkhonzayo abekho. Yonke imiphefumulo ingeyami. Nalabo basa celebrate uMandela akekho. Yezo lonto. Umphefumulo kayise Umphefumulo kayise nomphefumulo womntwana nomphefumulo womntwana ingeyami. kaNkulunkulu akekho umuntu ozemadlozini. Umphefumulo owonayo uyakufa. Akekho oyemsamo umphefumulo owonile uyakufa wesihogweni. Kepha uma umuntu olungileyo enza ukwahlulela ngokulunga. Umakele uphila impilo yokulunga mase wahlulele ngokulunga. Yabona into engenzayo. Ngenza lento ethi ukwahlulela ngintshela iqiniso izinto vele engathanda ukuzizwa ngokuba senibambekile ekukhonzeni izithixo nabantu. Kepha uma umuntu olungileyo enza ukwahlulela nokulunga. Uyacabanga ushisa umfowenu lemhlabeni uthi wena uyathanda abantu kepha ushisa umfowenu lemhlabeni ngeyithayi lemoto ngoba ugqoka iskipa somunye umholi welinye ibandla ukhapha umuntu ngembazo umgenco ngobhushu umgwaze ngomkhonto umdubule ngesibhamu egameni leqembu lepolitiki lalemhlabeni neskipa osigqokile neskipa sigqokile lezikipa ezingabizi ngisho imali enzoshela zona esihogweni ngenxa ukuthi nina ngenxa yokuthanda izinto zasemhlabeni eziyizinkanuko zasemhlabeni ningenza noma ngabe yini for abaholi benu abanoholayo bengazange banithuma ukuthi ubulalana abantu kepha ngenxa yokuwula ukuthi nikhonza abantu ngaphezulu kwaNkulunkulu uthi uNkulunkulu ke thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda bawuthi wena uyikholwa ufunani pho emtapweni ngegama likaZuma. Ake ngongaboni ukuthi ngizosika elijikayo. Niyahamba niyotapa nizibiza ngamakho. Nitholakele emtapweni nemishini yokuwasha namafriji nosofa nibathwele ngamabhayisikile. Ngenxa nje yegama likaMsholozi lithi umsholozi. Umphefumulo owonayo uyakufa. So ke angikhathali ukuthi ke ngabe wena uthi ukholwa ngakanani mokuthi waya emtapweni watapa phenduka. Qala into esiyalelo. Yes. Hallelujah. Mekuthi wabulala umuntu ngegama lepolitiki phenduka uqala into esiyalelo. Yes. You understand? Kumele sicela into esiyalelo ukuze ke sikwazi ukuthi sihambe lendlela yokungcwele. Abantu abakholwayo bazobona kanjani abantu abangakholwa ukuthi nina abantu enikholwayo niyakholwa ngoba nenza izinto ezifana nabo. Kanti likuphi ukholo? Okubuyisela kule ncwadi lade ngikuyona ke manje hayi Ezekiel bengifuna ukubavezela ukuthi umhlaba kaNkulunkulu. So uqedile kwincwadi yaMika. Asike sihambe manje
siyofuna incwadi izenzo lapho khona sifuna ukubakhomba uNkulunkulu akakhonzwa ngemisebenzi yezandla bese ungivalele ngale incwadi le yaMathewu sahluko 11 ngifuna from verse 30 ngifuna from verse 25 or 26 bese siyavala inike incwadi yezenzo Incwadi Zenzo isahluko 70. book 7 book 17 Akakhomba futhi. usubwe ukubala eqaleni 7. so manje ufunani Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 7. yes Verse 41. Verse 39. Kepha obaba abavumanga ukumlalela. yes Kodwa bamhlohloloza babuyela emumva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. act hayi sengibize ngadlula bengithe uzogcina ngayo unginike act noma izenzo Amen. 7:41 hamba Bathi kuAaron senzele onkulunkulu abazokuhamba phambi kwethu. so uma wenzelwa uNkulunkulu njengoba manje yabona bathi bafuna uNkulunkulu uzoma phambi kwabo abantu bayovota manje bayakhankasa sebethathe ubuso bukaGatsha mangosuthu ubuthelezi babeke ezithombeni balandela yena uma uvotela yena kepha kuthiwa ubovotela inkatha ubani omholi wenkatha manje so bekuthi khona umholi manje esikhundleni sakhe ungahola kanjani umuntu ofile uvotela kanjani ubuso bomuntu ofile awuhlukile nalomuntu wena okwenza lento ezobantwana bakaIsrael bezakhela uNkulunkulu abazobahola wena uzohola umuntu ofile uyisiwula kangakanani Bethi kuAaron senzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. lalela ngisho ngingafa ngifale ukuthi ngintshela iqiniso ngoba nina nivele ningabulala umuntu limbulalela into umsangani umbulalela iskipper ukuthi ugqoka iskipper se-ANC noma se-IFP noma se-DA ubona ukuthi wena uhlakaniphile ubona ukuthi wena usile ubona ovotela ababulali waphela bengihlangana nabantu be-ANC beshaya umuntu we-IFP ngiyintatheli ngizothi mina noma kuthi umuntu ayedwa wenze lokho ngizothi abalandeli abantatheli ke ziyawathanda manga phela zizothi abalandeli be-ANC babulala umuntu we-IFP noma kuthi umuntu we-IFP obulala umuntu we-DA zizothi abalandeli be-IFP banqume noma badubule uzothi badubule awucabanga abantu bebaningi bangaduma umuntu oyedwa kepha intatheli izothi badubule umuntu we-DA yini hayi begqoka iskipper esephakathi kwabo abantu be-IFP ubula obujulile ukuthi ungabulali uthathe umphefumulo womunye umuntu ngenxa yeqembu lasemhlabeni lepolitiki elingakwenzeli lutho bekuthi ukunika umsebenzi ukwakhela indlu wenza umsebenzi wakhe asikho ngisuthi ubulala omunye umuntu ngenxa yakhe umuntu makayenza umsebenzi wakhe wayezomele kufa abantu ngenxa abantu abahlele ezikhundleni bezigongobela ubala lapha kuchitheka igazi engenamsebenzi ngenxa zethembiso zama-toilet nezindlu zomxhaso eziwayo why kumele kufa abantu esikhundleni sokuthi abantu baphephise abafundiswe ngokuphilisana lento yamaqembu epolitiki igcwele ebandleni igcwele emabandleni igcwele emphakathini igcwele eSouth Africa nomhlaba wonke ngcolile banike sesihamba sesivala Ngokuba uMose lo owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini benza ithole ngaleyo mihla baletha imhlatshelo esithombeni bajabula baletha kuphi umhlatshelo baletha umhlatshelo esithombeni bajabula ngemisebenzi yezandla zabo so baningi abantu abayizibula lemgaqweni abagqoka izikepe ezinobuso obukaGatsha ubuthelezi mangosuthu lemgaqweni bakhankasa ngazo lalela akubona ubuso bakhe ofakazela ukuthi ke yena iqembu lohole ngokulunga imisebenzi ekumele kuthiwa uyenzile then ke kuthiwa ke hayi usebenzile iqembu lenkatha lisebenzile why kusetshenziswa ubuso bomuntu umbuzo wami lowo why uhamba wayolutha ngenxa kamsholozi bekuthi ngempela ulungile ucabanga ugogo wakho noma uma wakho usebenza lapha emall noma ubhuti wakho uyahamba niyoqhekeza nithatha yonke into kusasa anisena indawo yokuthenga anisena indawo akusekho imali engena akusekho kudla senithe manje uhulumeni
uphi umsholozi lwaje nimlwela nontshontsha negama lakhe masela Hallelujah. amasela khohlakali bajabula ngemisebenzi yezandla zabo bejabuliswa imisebenzi yokukhohlakala kepha uNkulunkulu wabafulathela yes wabadedela ukuba bakhonze ibandla lezulu go ahead njengokuba kulotshiwe encwadini yabaprofeti ukuthi yes naningilethela iminikelo yemihlatshelo iminyaka engama-45 nina ndlu ka-Israyeli na yawuza umbuzo lo nani kwenza yini lokho cha yini Cha. babekwenza bona bekukhohlakala behlabela izithombe namadimoni cha nathatha itende likaMoloki nathatha itende lamoloki nenkanyezi nenkanyezi kaNkulunkulu ngamfane imifanekiso imifanekiso enayenza ukuba Enayenza. nikhuleke kuyo kuba nikhuleka ucabange uyakutshela mina wena uqela ubuthelisi wena njengoba ugqoke leskipa lesi esinobuso bakhe akasho lutho ufile kudala angikadala noma kuthiwa inkatha uyithanda ukufa uyithanda to the T to the core akasekho funa kube khona umuholo omusha ubuso bakhe buzolandela yena ukuthi nangu umuntu ekumele simvotshele ngoba uyena osengena esikhundleni lo ufile akanasisabelo noma kuthiwa ke ube luholi bakhe futhi nithatha kancane laba khona futhi bonke labantu abakhona abasele baweak abanamsebenzi abanawo amandla incwadi izenzo isahluko 17 yes verse 23 ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izithombe enizikhonzayo ngafumana ialtara elilotshiwe ngokulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo lokho ke enikukhonza ningakwazi lokho enikhonza ngakwazi yikho engikukumemezela kini ikhona thina siyantshala ke kumele nimkhonze uNkulunkulu owenza uNkulunkulu umhlaba owenza umhlaba nakho konke nakho okukuwo konke okuphakathi yena uyinkosi yezulu uyena nomhlaba uyinkosi Yezulu nomhlaba. uJesu Kristu uyinkosi ayisho ukuthi uyinkosi nje kuthiwa uyinkosi emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba Hallelujah. iyona inkosi esifuna mina ngifuna leyo nkosi angazi ngabanye abantu Yes, Lord. ngilandela amakhosi asemhlabeni mina ngifuna le yasezulwini iyona kuphela engifunayo Yesu Kristu. iyona nje kuphela engifunayo inkosi yasekuphakameni angifuni Hallelujah. unyazi angilifuni nalelihambe khona Hallelujah. Lord Jesus. ngizonda kabi Yes, unyazi Lord. eh Jesu ngoba Kristu uNkulunkulu inkosi. esingamanje Hallelujah. Hallelujah. enzo lonto leyo Hallelujah. ngiyamzonda vele uShembe angimazi uShembe ngiyangizonda umuntu mina Hallelujah. igama elithi uShembe kuthiwa ngikhona kulona uNkulunkulu wasekuphakameni kuphi khona kukuphi leBhayibhelini la sothola khona kuthiwa khona uNkulunkulu wake ephakameni lokho ke enikukhonza mina ningakwazi noma nikukhonza ngingakwazi yikho engikumemezela kini mina ngiyalimemezela noJesu ophilayo uNkulunkulu siyanimemezela noJesu ophilayo mazini Yes, Lord. laba uNkulunkulu bena abanamsebenzi abantu begqoka izithombe ezinesithombe somuntu ophethe ihawu nomkhonto kuthiwa uShaka Zulu kuthiwa ke kusacelebrate uShaka's Day ayikho lonto kufa lokho Oh, the Khanya, no, ZCC. Lord Jesus. olehanyana izithixo banqula izithixo khona kuthiwa umama waseCape Town naye futhi uyakhonza ngilazi leliphi lebandla lelubhuti uJijana alisho ethi Eastern Cape baba kuthiwa bani kunesithombe mogulu yoguqa phambi kwaso bakubeke sona bathi egameni lika mama bathi uNkulunkulu wathi umama uNkulunkulu wathi uJesu Yes, Lord. Yes, Lord. asikhuleke egameni lika mama noma egameni lika Moses No. sikhuleke egameni lika Jesu Lord Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo yena uyinkosi yezulu nomhlaba oyinkosi yezulu umhlaba akahlale emathempelini enziwe ngezandla emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho akakhonzwa ngezandla futhi engathi udinga utho so menenza amafoto nezikipa nezithombe nezingqwembe uNkulunkulu asimkhonzi Yes, kanjalo Lord Jesus. simkhonza ngokomoya Amen. nangokweqiniso Amen. ngoba ufuna abanjalo isincwadi kaJohane esahluko 4 from verse 23 and verse 24 bese uhambe ungivalela ngencwadi kaMateyu sahluko 11 from verse 26 to verse 20 or verse 32 ongifundele lo incwadi ncwadi bokaJohane isahluko sesine ivesi 22 from Nina- verse 23
kodwa isikhathi siyeza isikhathi siyeza sesikhona manje manje sikhuluma ngaleso sikhathi lapho abakhulekayo lapho ngithi mina uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna ukukhonzwa ngokomoya nangokweqiniso uthi ke isikhathi sesikhona andisona manje lapho abakhulekayo lapho abaqinisileyo abakhulekayo ngokweqiniso bayakukhuleka baza kuBaba kukhuleka kuNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ngomoya bazokhuleka ngomoya nangeqiniso asihlabi izilwane asenze lutho oluzokubeleka senza sidungeka senze izinto ezingazazi sithi nje sikhuleka uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso ngokuba uNkulunkulu ufuna abakhuleka kuye abanjalo yayizwe indaba uNkulunkulu ngumoya uNkulunkulu ungumoya so akho sithombe sikaNkulunkulu ngathi ngiyasibeka la kuthiwa khona iziqu noma iTrinity Holy Trinity nangu uNkulunkulu ngapha ephethe ubhoko nangu noJesu ngapha ugaqa isiphambano nasi isithombe sejuba ngale emva kwelanga siza sindiza ijubela imhlophe kuthiwa uyena moya ingcwele lona ophethe isiphambano nezinwele ezingaqondi ukuthi isinjani namehla blue kuthiwa kuJesu kuthiwa indoda emhlophe nengwevu nenwele ezinde nentshebe kuthiwa uNkulunkulu amanga hlaza lawo izithombe zikaSathane lezo uNkulunkulu ungumoya wena ngomoya abakhuleka kuye abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso yona kuphela esishoyo le banika ke incwadi abafuna ukuhamba noNkulunkulu kwincwadi yaMathewu sahluko 11 ngifuna kusukela ku verse 28 26 ngifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu uthini kulabo bafuna ukuhamba ngaye kulabo sebezenzele ukuthi bafuna ukukhonza emhlabeni uthini ngabo nginikele Mathewu sahluko 11 from verse 26 yebo baba ngokuba kwabakuhle phambi kwakho kwabakuhle phambi kwakho kube njalo konke ngikunikelwe ngubaba konke ngikunikiwe ubaba akakho owazi indodana akekho owazi uJesu kuphela uyise kepha uNkulunkulu akakho futhi owazi uyise kuphela indodana uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu kuphela indodana nalowo indodana ethanda ukumambulela yena so uma ugoloza njengamanje wasishumayela ugoloza uJesu uthi akazo kwakho kozambula akakothanda ukuzambula ngoba unenkalo nentamo olukhulu inhliziyo yakho yitshe ingakho ungayitholi lento le glory to God ngeke uzoyithole ngoba akakofiki kwena uzofika isikhathi sakhe uthi ke yakuba nomusa kulabo ngiyabo nomusa kubona ngibe nozwelo kulaba mawule inkani ke ulokuthi hayi mina ngibambelele ngishembe ngizodinisa abatsha nesihlotho ngomNazaretha ushembe waseNazaretha kuphi khona ngoba khona akekho ushembe eNazaretha khona uJesu waseNazaretha eGalile ushemba kahlangene nomNazaretha no ngigcine lutho ayingeke lutho haleluya ngeke indaba njalo uhlezulwa noshembe ushembe ulandelwa abantu abaningi uza ngegama likaMoses azokukhohlisa abantu so manje kufanele simshaye lo moya lo usushayisise ngoba umoya oqhamuka noSathane ukuthi abantu bangakholelwa kuJesu Kristu baloku bekhuluma ngoshembe ushembe lokhiya abantu abamnyama abaningi babambelele egameni likaShembe abamazi bathi inkolo yabantu abamnyama no inkolo kaSathane ushembe inkolo kaSathane ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi ngiyabonga baba yezulu nomhlaba ngoba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo kulabo abazitshela basile uNkulunkulu abanikela kukona ukuduka nabanokuqonda nalabo abanokuqonda wakambulela izingane yebo baba ngokuba kwabakuhle phambi kwakho ukuba kube njalo konke ngikunikelwe ngubaba akakho owazi indodana kuphela uyise akakho futhi owazi uyise kuphela indodana nalabo indodana ethanda ukumambulela yena so uma kwamukela uJesu ukuthola umusa angifugela ngawe ungagoloza ugolozela izingoma bakho ugolozela ukunyanga namadlozi akini ugolozela ushembe ugolozele ke ulehanyana lo nalomama kuthiwa umama ugolozele zonke lezi thixo zikhonzayo egcineni uzwa nazo sihogweni ngokuba phela lilodwa igama esinikiwe ngaphansi kwezulu ethiwa sokusindisa ngawo igama likaJesu Kristu haleluya uyena kuphela wafa wavuka zanini kimi nina nonke nikhathele uqanjelo amanga abafundisi neziwasho nezimpuphu nayo yonke lento abanika yona nenisindo
esindwayo Nisindwa isono nenkohliso. mina ngiza kuniphumuza uJesu uzakunika impumuzo. bekani ijoka lami Thatha ngiphezu ijoka, kwenu thatha umoya weqiniso manje. nifunde kimi Bese ufunde izwi kaNkulunkulu. ngokuba ngimnene Ngokuba yena umnene, ngithobile uthobile ngenhliziyo ngenhliziyo. khona imphefumulo yenu iyakufumana impumuzo Yabona imindaba inomphefumulo. Yabona ukhathazeka kangaka ngokuthi uzolala udleni, uzogqokani, ushembe uzokwenzelani, izangoma namadlozi bakuflathe kufunakala izinkomo nezimpepho novaselina nezinkukhu nemigexo neziphandla. Yonke leyo nto leyo iyakhathaza emphefumulweni. uJesu ufuna ukukunika ukuphila mahala. Thatha ijoka likamoya lamahala uthole impumuzo. Glory to God. imphefumulo yenu Jesus. ifumana impumuzo Imphefumulo yethu fanele ithole impumuzo. ngokuba ijoka lami lihle Ukhathele umfabe umphefumulo wakho ufanele impumuzo. nomthwalo wami ulula Ukhathele ukutaka utshwala umphefumulo wakho uzothola impumuzo. ngokuba ijoka lami lihle Ukhathele uqamba amanga waza kuJesu. nomthwalo wami ulula Ukhathele ukuhlaba izilwane, izinkomo, izimbuzi, izimvu egameni lamadimoni waza kuJesu. Ukhathele ushembe dlala ngawe waza kuJesu. Hey, glory to God waza kuJesu. Wasa uzophumula. Yeke iziwasho lomfundisi noma prophet umagejageja waza kuJesu. babusisiwe abakhalayo Babusesiwe abakhalayo. ngoba bayakududuza Iyakududuzwa. babusisiwe abamnene Babusisiwe abamnene. ngoba bayakudla Ngokuba ifa ke bayakudla ifa lomhlaba. babusisiwe abalambele kumele ukulunga Abalambele nalabo abamele ukulunga. kuba bayakusuthiswa Bayakusuthiswa. Ezo lonto lambela uJesu. Vala kule ncwadi le yaMathewu. Vala kuyona. Jesu Kristu uyinkosi. Siyetheka laba abafuna ukubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu. Ethi incwadi sebefuna ukuphenduka, sebehlabekile inhliziyo zabo. Base bekhala kubapostoli noPetro. Bathi madoda abazalwane, siyakwenza njani na? Wayesethe uPetro ke. phendukani Phendukane. yiloyo naloyo Abaphathizwe. abhaphathizwe Lowo abhaphathizwe. egameni likaJesu Egameni lika Jesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Ukuze sifanele ukuthethelelwa izono. Izono zethu ziningi kakhulu. Nina hlala nina. Anitshelwa lezi zinto emabandleni. Ingakho nifaka ama-wig, nipenda ubuso, nifake ama-blue omnesifazane, nidweba ama-tattoo, nifake ubucwebe, nipheme izinwele, nidake utshwala, niyafeba, kukhishwe izisu, kufuye amabulali, kuthathwe imali yomphingo, kubulawa abantu kwemiliyoni ngenxa yemali zomshwarense. Kubangwa izikhundla, khanjwe izinkantolo, kuthengwe izinkabi ngenxa yezikhundla, kubangwa imali. Yonke lento sofa sishiye emhlabeni. phendukani Phendukane. yiloyo naloyo abhaphathizwe Lowo nalowo afana bhaphathizwe. egameni likaJesu Kristu Yes. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Yes. khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele Ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu samahala futhi. esabo bonke abakude Yes. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Izolonto wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane isizukulwane lesi esibolile isono. Siyafa isono. Understand? So manje sifanele ukuthi size kusindisweni. Kufanele siphenduke ezonweni zethu ukuze sithole intethelelo. Sonke sifanele intethelelo. Uthi akafune mhlatshelo, ufuna umusa nozwelo. Ufuna thina sifikelele kwazini iqiniso, siphenduke, sishiye izono zethu zasemhlabeni. Manje sanesikhathi. Uyothi-ke bese ufuna ukubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu bese uyasithinta kule nombolo ekubonayo. Bese ke uNkulunkulu enza indlela ukuthi ungene emanzini. Egameni lika Jesu Kristu siyabonga ngalesikhathi uNkulunkulu asinike sona. uNkulunkulu evumile sophinde futhi sibonane ngawo umgqibelo. Ntambama uNkulunkulu evumile. uJesu Kristu uyinkosi. Siyacela brother usizo omkhuleko. uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuba usasigcinile usasivikelile. uNkulunkulu namandla siyabonga Jehova ongcwele ukuba umphefumulo usahlangene nenyama, kuwumusa wakho uNkulunkulu nothando. Siyabonga ngakho konke Jehova ongcwele, uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, nangeimpilo zethu uNkulunkulu nothando, nokuthi uNkulunkulu wasenzela umusa ukuba usambulele uNkulunkulu iqiniso lakho. Siyacela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba usenze singapheli amandla uNkulunkulu, usiphe steadfastness, usiphe patience uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, usiphe self control, usiphe uNkulunkulu izithelo zakho uNkulunkulu, izithelo zikamoya Jehova ongcwele, ukuba
sime siqine uNkulunkulu okholweni Jehova ingcwele. Sikhulekela nabazalwane uNkulunkulu ngokuhlukana kweindawo zabo Jehova ingcwele uNkulunkulu namandla ukuba kube nguwe uNkulunkulu obapha amandla uNkulunkulu laba abakhathalayo. Kube uwe uNkulunkulu obuyisa izimvu zakho Jehova ingcwele ezilahlekayo uNkulunkulu endleleni Jehova ingcwele. Kube uwe uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ozivikela kuwo wonke amandla obumnyama Jehova ingcwele, imimoya kaSathana amadimoni. Kube uwe uNkulunkulu ozivikelayo ngoba ngaphandle kwakho uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba asinamandla Jehova ingcwele. uSathane uNkulunkulu uyibhubese angasidla uNkulunkulu ngaphandle kwakho, kepha siyacela uNkulunkulu kube uwe Jehova ingcwele ozivikelayo uNkulunkulu namandla kuyo yonke imimoya kaSathane. Usenze sibambelele sikholwe ngokweqiniso uNkulunkulu, usiklense inhliziyo zethu Jehova ingcwele, singabi namagqubu uNkulunkulu. Ufake uthando uNkulunkulu namandla, ufake i-lowliness uNkulunkulu namandla, ufake i-meek spirit uNkulunkulu namandla. Siphe wisdom, siphe konke okuhle in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.